Wambiza uBethsheba, walala naye, waze wakhulela uBethsheba. Siyayizwa, bazalwane? So ngenza ama-examples awu-two kuphela. Ensimini yase-Eden, ningadla kuzo zonke lezi, ningasithinti lesi. So isihlahla sasikhona. Mawufika ku-Second Samuel, wagibela kwi-roof, mangabe eqalaza wabona owesifazane ngeza. Siyayizwa, bazalwane? But lesifundayo kaNoah, ithi iBhayibheli, uNoah watshala umvini, wayesephuza iwayini lomvini otshalwe wuye, wayeseyadakwa. In other words, unlike Adam and Eve, u-Adam no-Eva basitshalanga isihlahla, bakheqwa yinto abayifici khona. U-Uri, uDavide akazange azamdala umuntu, wakheqwa yinto aqondana naye endleleni. Uma siza kuNoah, uNoah akakheqwa yinto ayificayo. UNoah uyena otshala umvini. Lo mvini awutshalile uphuza iwayini lawo, bese yadakwa yena. Abanye bethu will be an unpleasant outcome of our own doing. UNoah himself is the one who planted the vineyard. Uyena otshala umvini, uyena ophuza iwayini lo mvini otshalo uyena, bese eyadakwa. Ekudakeni kwakhe abenqunu. Uma esenqunu, kukhona abambonayo enqunu. Mevuka ukhipha isiqalekiso sokuthi bambone enqunu. Ubengeke abonakale enqunu kube engadakiwe, ubengeke azadakwe kube engaphuzanga wayini, ubengeke aphuze wayini kuba katshalanga mvini. Ukuwa kwakhe kwadalwa izandla zakhe, umvini watshalwa uyena. Amen. Yezwakala, bazalwane? Uyotshala umvini, aphuze iwayini lomvini, adakwe from umvini, bese edakiwe, bese yaphuma, base bambona edakiwe. Uma sebembonile, axoxe undodana kulaba abanye ababili ukuthi, "Hey, ngibona ubabe ukuthi ukuthi ukuthi." Bahambe bamboze, bangabuki ubuze bukababa. Avuka uNoah. Mevuka uNoah, uNoah uyezwa ukuthi kwenzakaleni kade salele edaba utshwala. Mangabezwa ukuthi kwenzakaleni, bese khipha isiqalekiso. Isiqalekiso asikhiphayo, uthi, "Ngiyamqalekisa uCanaan, uzoba isigqila sabo bonke, uzoba isigqila sabafowabo." The question is, ubani uCanaan? UCanaan indodana kaHem, uHem indodana kaNoah, le ekuyiyona ebona ubaba wayo engagqokile. Mevuka uNoah, mekhipha isiqalekiso, akasiyisi kulo ofike wabona ubuze bakhe wahlekisa ngabo. Mekhipha isiqalekiso, usiyisa kumzukulu, umuntu omsulwa kuyo yonke le. So one might ask a question: what kind of God is this okuthi kukhona othize owonayo, bese siqalekiso siwela kumuntu ongenzanga lutho? Let me take you back to the Garden of Eden. Menidla kulesi sihlahla, ngizofa nokufa. But ukufa kokuqala okwenzeka emhlabeni kwangasiyo u-Adam noma u-Eva, kwakuwumntwana wabo. The question is, how is it that they sin and the one who suffers the consequence is the one who did not do anything? Uthi uNkulunkulu nethi, "Nizokufa nokufa." Once wafa, usabona lutho. So in other words, uthi bengibulala u-Adam no-Eva, ubani ozofunda isifundo? They needed to remain alive and experience the word of God coming into play, so they know that when God says it, he means it. So it was not a cruel God othi, "Ngizophanisha umuntu omsulwa kukhona abanye abantu abonile." Bathi, "Ha, laba kumele baphile, bakubone ukufa ukuthi kuyini, baphilele ukuyi-experience ipain yokubona izwi likaNkulunkulu coming into play." UNoah mevuka, it's like usika ipattern efanayo. Mevuka uNoah, ezwe kuthiwa undodana wakho no ukubonile umuze bakho, wahlekisa ngawe. Kuthiwa wavuna, wakhipha isiqalekiso. Mesikhipha isiqalekiso, wangasikhipha kundodana wakhe, wasikhipha indodana yendodana yakhe, yathi izoba isigqila kubo bonke abafowabo. Siyawavala, bazalwane, lamazwi asephelile. Sifuna ukuzothi, yazi ukuthi uma bengikhuluma ngale ndaba, uNoah uyangidida ukuthi lento yenzeka kanjani. In my mind, mengiyicabangela njalo, mengithi in my mind, futhi angisho ukuthi iBhayibheli lithi, right? In my mind nginento ethi, imagine uCanaan edlala emnyango nezinye izingane. This is just a wild imagination. Edlala emnyango nezinye izingane, kumnandi, abonakele lutho, kwenzeka izinto lapha egcekeni ekhaya. Ubaba wakhe uhamba uyobona ubaba wakhe engagqokile, kwenzeka lento. Mevuka ubaba ukhipha isiqalekiso. Isiqalekiso siwele emntaneni who's not even aware what is currently happening. Mekuqhutshekwa zonke izinto zikaCanaan kuyabonakala ukuthi ziyonakala. Mhlawumbe he grew up asking himself, why izinto zami ibheda kanje? Izinto zikaCanaan zibheda ngoba umkhulu wakhipha isiqalekiso esikhipha ngoba ecasulwe yinto eyenziwe ubaba wakhe uCanaan. So ngizothi bazali, if sibathanda kangaka labantwana bethu, let us be careful what we do, because it's clear ezinye zezinto ezenziwa yithini, iziqalekiso zazo izowela ebantwaneni bethu. How painful will it be for umntwana wakho ukuthi angaprogress, and back in your mind mawucabanga uthi, "I could be the cause for ukuthi umntwana wami angaprogress"? Uno uyena wenze yonke lento. Mase bembonile nje, wayesevuka ekhipha isiqalekiso, wathi, "Ngizomqalekisa umzukulu, zonke izinto zakhe ayizuhamba kahle." Wenzeni? Akenzanga lutho, ngicasulo ubaba wakhe. Ngingenaphi mina nongicasulo ubaba wakho for the fact that ubaba wakhe wenza ukuthi awuseze uphumelela wena empilweni? Mesibathanda abantwana bethu, bazali, let us be careful what we do before the eyes of the Lord, because some of the things that we do, amachaphazelo akhona azowela ebantwaneni bethu. UNoah, umvini wawutshala yena. Engiphatha kabi kabuhlungu vele kube yile ukuthi ha, akahlangananga nento ekhona, into ekuyiyona yami yayikade itshalwe uyena. Siyayizwa, bazalwane? Kwase kuphuma isiqalekiso, zaqala zonakala izinto. Kodwa nawo amazwi engifuna ukuvala ngawo, uthi uNkulunkulu, "Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni." Ngamanye amazwi, sengikhuluma nabantu abasha, bengincenga abantu abadala ukuthi abayiphathe kahle kwabakwenzayo, ngoba amachaphazelo ezenzo zabo angasawele kuthina. But sengifuna ukubuyela kuthina abantu abasha, bese ngiyathandaza kuthina abantu abasha. Uthi uNkulunkulu, "Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni." In other words, noma umzali wakho angaphuma esandleni and it gets to you ukuthi wenza u1 2 no 3, enze into ephambene nentando kaNkulunkulu, enze into eyihlazo umzali kumele ngabe akayenzi, still ayikunika igunya lokuthi ungamhloniphi. Ngimamele kahle. Uthi uNkulunkulu, "Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zande ezweni." Akunalutho ethi mhloniphe for as long as edlala indima yakhe yokuba umzali. Ithi mhloniphe uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zande ezweni. So whether umzali wenza lokho akufanele akwenze noma uyaphuma esandleni, the instruction remains the same kuwe: hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Yazi, uma ufunda iBhayibheli, there's a part la athi khona uNkulunkulu ekhuluma nabayeni, athi, "Husband, you must love your wife," bese kumama athi, "Well, you must submit." Yayizwa, bazalwane? Angithi ayikhuluma, it is an instruction. So kumuntu wesilisa, you are given an instruction to love your wife. Kowesifazane, you are given an instruction by God to submit to your husband. Akuna conditional clause ethi love your wife for as long as she submits to you. Akuna conditional clause ethi submit to your husband for as long as he loves you. Siyayizwa, bazalwane? La ngifuna siyibambe kahle ukuze sizokwazi ukuthi when we are speaking of ama instructions that we have been given by God, what does it mean? La fika bebuhlungu khona ama instructions kaNkulunkulu. So uma ngabe ethi kwindoda, "Love your wife," awukwazi ukuyithola usuthi, "Angisasiboni isidingo sokuqhubeka nokumthanda umkami ngoba my wife is not submitting to me." Nawe njengomama, it means akukho la kufanele kufika khona kuthiwa angisasiboni isidingo sokusubmitha kubaba ngoba kangikhombisa uthando. The instruction that came from God was love your wife, and the one that came to the wife was submit to your husband. So ngalesikhathi uthi wena, "Ngiyamfixa by not submitting to him ngoba akasangithandi," when you stop submitting to your husband, you are not fixing your husband. Kahle kahle uxabana noNkulunkulu who gave you the instruction to submit. So your submission to your man is not because now uyakuthanda. Your submission is informed by the instruction that you were given by God. Make you love your wife. You have no right to stop loving her because she's not submitting. Akashongo uThixo ukuthi love your wife for as long as she submits. So when you stop loving her, awulwi naye, ulwa noNkulunkulu who gave you an instruction to love and you are changing the instruction that he gave you. So ngiza kubantwana besithi hlonipha uyihlo nonyoko izinsuku zande. Yes, we have learned from this story that amaphutha enziwa abazali bethu, amachaphazela ayakwazi ukuwela kuthini. No matter how angry we are at those outcomes, it still does not give us a license okungabahloniphi. Because mase singabahloniphanga, asaxabani nabo, sesixabana noNkulunkulu othe hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zande ezweni. So uma kuthiwa ebandleni we are our brothers keepers, kukhulunywa ngalento. Kuthiwa abazali, please try and do right so that amachaphazela angaweli ey'nganeni. Wame sewini, iy'ngane izocasuka zifuna ukulwa, kodwa nani ekucasukweni kwenu. Kuthiwa hlonipha uyihlo nonyoko. Kumele ke nayeke ukuhlonipha. Ngisho uNkulunkulu anga-understand the reason why ungahloniphi because umzali wenza 1 no 2 no 3. But instruction ayishintshanga. Uma ungahloniphi iy'nsuku zakho yizoncipha. Okusho ukuthi thina abantu abadala nathi bazali nathi bantwana siyadingana sonke. So ngalesi sitondo ngifuna ukuzoletha lo myalezo ukuthi let us be our brothers keepers. Asenze kahle phambi kwaNkulunkulu ukuze kungabi khona umuntu olimalayo ngenxa yezenzo zami. uNkulunkulu akasibusise manje naphakade. Amen. Amen.